Sanibonani la ku-One Shop Phakama, Ibingelela losifundo. Abalandeli baMaskandi sebevume ingoma enkulu kulamaqhawe amabili, Omacekeceke Abasha. Isihloko se-albhamu Akungcono Ekhaya. Lamaqhawe akhiphe i-albhamu yabo kulamaviki adlule. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uthini wena umbono wakho? Ngabe uyayibona le ngoma abakhala ngayo abalandeli baMaskandi ukuthi inkulu kule albhamu? Siyacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Ngiyabonga. Yazi imali yami izoswayiphela ihengise, ikhona imali yami, awimali yami. Yazi imali yami izoswayiphela igedangoma, ikhona imali yami, awimali yami. Yazi imali yami izoswayiphela ikodezi, ashumkeke ate awunite wo sejama siyo.